Laba abancane abakuthina abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues, we are not friends. Sunday Devotion with Linda Spear, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. Uzongiresista kanjani? Sengifikile sekwenze njani webese uyabheka ubheke on Sunday kanjani uyabenyazi Ngibikelele kuwena Mr Magic nabalaleli bakho. uyaphila mfowethu Ngiyaphila futhi. Sha ngecamera legagasini ekwi Facebook entsha sha monginyakazi hamba nawe is AI is powerful new ufike at the right time bafakele ukuthi mawufika namhlanje whatever zoyisho abantu from China, from Brazil, from USA, from Cape Town, Limpopo, Johannesburg, my apps, but download the app Gagas FM. You remember, and if you are like Gagasin, go crash the app. And today, yes, we are hoping that we're going to crash the app. Ukona, kamba ihamba kanjani impilo mfo? Ngingakusho nje Mr Magic ukuthi it's not over until God said it's over. Yeah. Ngiyabonga ngalawo mazi. Impilo ibuyile impilo ngiyaphila. Ngibonga uNkulunkulu ngibonga nabantu abangisupportile abangithandazela abenza konke. Fake suit looking nice. Yeah, kuthiwa khona ukuthi impilo ikhona impela manje. Ekseni uma uthandaza yiziphi izinto oyicela kuNkulunkulu uma uvuka ekseni? Ngiyangithandazela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi angigcine ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngifundise abanye abafowethu abayitshela ukuthi banenkinga ngidlula mina inkinga enkulu ukudlula yonke into ngifuna ukuba isibonelo ngithi uNkulunkulu ngicela ungigcine ukuthi umuntu ogive up empilweni athi kodwa nango elvova sekushayekile intweni eziningi nango uyaphila ngizobuyisa ithemba kuma artists ngizobuyisa ithemba ku entertainment ukuthi yes ngenzeka ukuthi akusekho okwenzakalayo empilweni yakho but uNkulunkulu mayengakavumi wena kumele uvume nje impilo ukuthi njengamanje I'm down and out. But I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Ngihlala nawe elvovo ku Magic Door. Ufake iskipa se team, okay? Ufake nenye iblue ne. So umongene stage ucula be duty and no shares nabayi bethi cula elvovo. Khona ubhuti oweshaya stage. At hey, Puma. And as I'm on suit, more figure at University of Zululand, abantu baba craze. Yes. Na record. More bege mumva. Uthini nguNkulunkulu ekutheni khona babekakholela kuwena but uNkulunkulu wenza ube khona. Ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangazi ukuthi ngiyakwazi ukucula but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula. I used to do ama gimmicks nje. Sure. Yabo. But ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo kwenzakalani because into I remember uma wami first show yami eseNewcastle abashana bambe ngibone posteni bethi gogo nangu malume athi hayi ukwenzani emaposteni kodwa ngangakabatshela ukuthi ngiyacula ngahamba ngifunda athi wenzani emaposteni lo thiwa athi hayi kodwa ingane yami le ngiyayibona kodwa ubalo Elvovo Dirang ushaya igama liqhamuka bigama Elvovo Dirang uElvovo kuqhamuka kuLV the rap singer the one from that passed away uLV. Yeah, sure. I am LV. So mangifika la duty they called me Elvovo. Sure. And then sihamba studio noZix uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirang ngithi chaza ukuthini uthi nama ngazi chaza ukuthini ngezwe nje sekuthi akithi Dirang so ila qhamuka kanjalo. First time usesibhedlela ungena Pastor Vusi Dube. Yes. Nami safeza ukubona. I remember. Esibhedlela. Sesibhedlela wawucabanga ukuthi uzoburepa Elvovo uzobuya usengena esibhedlela. Hayi ngangasacabanga because ngingena kwami esibhedlela the time ngifika ngangiqala ukuphaphama ngaleso sikhathi if I remember. I remember yeah. Ngibuza ukuthi ngifunani la because I didn't know what happened really. Sure. So but uNkulunkulu emuhle njalo wangigcina. I remember ukuthi ngiphuma esibhedlela ngaphuma ngihamba ngewheelchair. Yeah, come on, yeah. Ngingakwazi ngisho ukuhamba ngingakwazi ukwenza lutho. Sure. But uNkulunkulu lokho engilondolozile lokho enginikile amandla and nami nemthandazo nawo lokho ngijeka plus. Sure, hey, yeah. Ngihamba kanjani lapho kajeni. Weyibo ujeke kanjani? Yazi umuntu uyagula. Uyagula umuntu. Uyibonile ukuthi ujeke kanjani? Ngangizwa kwena ngithi hey yabo zamani ewuchekile manje uqala uziqala uyigwena
okumnandi ngawe ukuthi esimeni okusona Yeah. uyitshelile ukuthi I'm going to make it in life. Yes. Kunensizwa kunobaba umdlokombane isilo silele phansi. uDumsana. uTeddy. uNyathi. The foundation. uNyathi uthini kuwena? Ayisondele kuwena ufuna ukubona unje ngoba wasondela kumina bengasondela mina kimi. Wasondela kimi uNyathi. Kuwe uthi uNyathi wasondela kimi. Abantu abaningi abathanda ukukhuluma umuntu sikhuluma sehambile umuntu emhlabeni. Yeah. Ibrazo belijwayele ukungibiza kuma event ngisho ngigula nginje. Nami ngifike ngiyosebenza nalo. But la ngicela lathi ngicela nginyuke ngize eJohannesburg ngifuna ukukhuluma nami. Lathi ngifuna ukwenzela i-event enkulu. Sure. Yakho nje ukuthi ujabule ukuthi uNkulunkulu ugcinile. Because ngiyakuthanda mfana wami. And I just want to see you win again because I know the potential that you have. Come on. So I'm grateful ukuba nomuntu onjengayo Baba Nyathi ohleze khona esayidini lami ongisupportayo. Njengoba ngibona nje neskin sami ngihlowa ushama amafashani. Ushama amafashani. Yabona ne voice uyayizwa ukuthi isiqala ukubuya le voice yami. Uqala ngaku but ngiyabonga kakhulu kuba Baba Nyathi. And baningi abantu abasizile abanye akuthi akuyona ke indoda ethanda ukupraise ona yonke into but I'm grateful to have uBaba Nyathi eceleni kwami abe imentor yami angisupport ngayo yonke indlela ngibe muhle ngibe nje mfo abantu abakhohliwe ngizojala ingoma yakho kaSifiso Ncwane ethi kulungile kunabantu bethu bohamba nabo emotweni niphuza fasi ngisho lokho niphuza ngimdala kuna fana ngisho yebo Grootman niphuza nijiva nibhenga bakushiya yeah that's a sad part when you are down and out I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. There are no friends in music. We are in entertainment. Let me say in entertainment. Yeah. We are just colleagues here. Sure. Yeah, but ngirealize lokho when abantu engisebenze nabo isikhathi eside. I think 2 or 3 abantu abake bafika bezongibona ekhaya. Sure. Engangihlala nabo ngifeatureisha kwezinye izinto zabo sisebenzisana but ngiya understand ukuthi abangazi deep bangazela la ku music ngokuthi masuke sihlele kuBrian Nyama kumnandi khona indaba yobumnandi so sengijela ukuthi nalabo abancane abakuthina abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues we are not my BP was too high was 200 over something sure so I almost died on that day but uNkulunkulu because ufuna ngibe living example ukuthi ukhona futhi uyaphila nesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami sure because ngiphilile impilo emnandi impilo enhle ngaba nako konke kuhamba konke Sunday Devotion with Linda Sbiya Mr Magic Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM uNkulunkulu uphikisana uma esekuvusa uJehova ungakhohlwa bethi beza sebekubona use stage uthi ngiyakwazi ubungekho smile with them yes but don't forget yeah ungaphinisela okubi ngokubi yeah masebeza kuwo bethi ngangishilo Elvovo ukuthi uzoba right uthi ayisho ngiyabonga my brother God bless you akade benawe Elvovo yebo abakhohlwa akunjalo laba behle nawe esigodini sothunzi lokuva uhlale nabo futhi hey laba bakushile lula izandla umanike ihug but ungabasondeza again yeah ngoba okwake kwenzeka kanye kuyophinde kwesibili okwake kwenzeka kungaphinde kuphinde kwenzeka Morning Linda Sbiya, morning Mr Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio Elvovo Tirango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u-strong and into engiyithanda ngaye ukuthi uyanotice ukuthi abangani kahle into engekho ikakhulukazi uma usemzimeni. Nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asuke kunike yona usuke ekuthembile nezinkinga nezingqinamba asuke kunika zona usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe ngoba kathembi wena as a person but uzithembe yena ngempilo yakho ukuthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okudlulisa lesi simo obhekene naso. Into engizoyisho nje kuwe Tirango mntaka baba ukuthi don't bury that dream. Lona undukenhle Mr Say Buthelezi.
Sawubona Mr Spear. Ngicela ukubingelela nalapho ubhuti omdala uElvovo Dirango. Ukhuluma noSosha Msabala la eMalangeni entabeni. Hayi nami ngimbonile uNkulunkulu kumina. Sizenzile izinto engenzela konke. Nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami kube ngathi iyaphela kodwa uNkulunkulu namhlanje unami ngiyabonga. Sunday devotion asibingelele Mr Magic ekseni lapho nogatsheni. Siyabonga nje usilethela lensizwa. Ekufikeni kwayo lensizwa iningi igenge eyaqhamuka legenge ayinomzimba. Sasiyibiza ngoElvovo namanje basekhona nje. Legenge ayithe xaxa ngomzimba sasikhula nayo. Lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa besiyilandela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini. Siyabonga kakhulu ngene testimony yayo lensizwa iyezwakala babo Sibiya. Ngiyabonga mina uNkosinathi Sithole lapha kwaNongoma isigodini sakwaMandlakazi. Danko. Elvovo bakuthanda abantu. Ngifikelwa inyembezi Mr Magic because ngiyazi la ngiphuma khona. Yeah. Ngiyabazi umzimba ngiphuma kubona nami ngathi ngibuye kanjani kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba nayo ubabutheli ngila ngikhona namhlanje nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi impilo enhle ngaba nako konke kuhamba konke abantu baqala baqhela eduze kwami kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe uzobuya futhi kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong ibapha ba right ibapha ba wrong ungazondi umuntu ungafisela umunye umuntu intembi but uqaphe njengonwabe qona Zamani abantu abanalo iqiniso. Prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza ngathi mina abantu angibazi kanjani wathi ungasho njalo. Wathi abantu bakukhombisile ukuthi bangobani bebezeleni kuwe. Uma iphela iperformance bengayiboni imoto iV class ehleli kuyehla. Kodwa mayibuyele stage manje uElvovo. Uzobona kuzoba times 7. uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bebe imoto nga7 iba phansi. yes Akukhule isiphiwo sakho hayi wena. Sunday Devotion with Linda Spear, Mr Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. from zero to hero. Hayi njalo. It's not over until God says it's over. uElvovo mtshela njalo. It's not over. Elakhe it's not over. Ayikho uzobuya times 1000. Uzoba uyakhuluma esayixoxa sathi iphupho lomuntu alifi uma umnikazi walesa. Come on boy was. Ay Basingatshela wonke umuntu uzoshubela ngokuphasana. Uzofaka oyini ba? No, iphupho. Ivision yomuntu ayifi umnikazi wayo ivision ingakapheli. Anohleka niqede. Anomhleka umuntu mesefile waphela ke. Yes. As long as umuntu esaphila ivision yakhe isawumaphi imlindile ibuka yena amacula azowacula avela ngomapha amlinde. Ay come on. Uzo isikhupha zositedela kodwa ke ezimnandi eziphelezwe lezibhlungu lezi wonke umuntu olalele impilo isizini naloko umhambela kahle isondo liyarawunda. Ay Oh yes. yabona. Mina ngisho lokho manje akimthusi ngiyamtshela. round limi ladlule Mina kwaba wesi kuleni. Yabo kwaba wesi. Ya unenhlanhla siyakubongela. And usuyindoda une-experience. Ungakhohlwa yini experience na? Experience akuyona into odlule kuyona. Kodwa into oyifundile into enodlule kuyona. Awuyiphinde? Kunabantu abane-experience kodwa bazidomo. Babane experience babanye bafundile abantu baphethe iBhayibheli idomu sindwa iBhayibheli ka left sindwa imfundo ka right une experience but akulungi why yini experience akuyona into odlule kuyona kodwa experience into oyifundile into enodlula kuyo. Okay 2 bese ngiqeda ngizobingela le ndoda bese ngiqeda wonke ama artists alalela ubhuti omdala uElvovo kuyaye kuthiwe ihlakaniphi sifunda ngamaphutha eziwula. Mhla uzonda enaked waye isiphukuphuku wena ohlakaniphile ungangadlula kuleso siwombe ngoba wafunda uhlebanga kuphela.
uElvovo ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngizwela ngithi uElvovo ihlakaniphi zingangashayeka njengaye ngoba zifunde ngaye. Uzovuma la ukuthi khona la ngibe isiphukuphuku khona kodwa into esize le ndoda ngiyamazi into edala uthavuka i1 akaphakeme alawazi bengeke never akaphakeme umuntu uphaqalo umuntu uma ngithi umuntu uphaqa into emsize kakhulu mina ekhaya uMandla melele mfethu ubewe empedeni sikho umfundisi sikhulu oyibo uMandla uzokuthi kwasiza uma igogo aphinda ngoMandlawa ya nawe ke njalo kuze ungakusakho yazathina uba yazathina uba ngizosho lo mfethu bese ngihlala phansi ngalo msindo ekhanda wathi uba Mandla lala phansi ngaphinda ngawo sicela wonke umuntu unezimoto nga7 iba phansi yes akukhule isiphiwo sakho hayi wena umuntu wakhe ibhilidi ungangawo ngeheight akathanga lakha wabamkhulu naye uElvovo ngizombongela lo ukuthi ekubeni uyena esemandleni ube umuntu uphaqa that is why abantu bekhala kanye naye abahleki une following bamthanda abantu eSouth Africa uyathandwa hayi kancane yini emsizile ubuntu wayethi noma etop but ayilinganele nje nathi sonke si encourage abantu bonke funda ngoba impilo is season namhlanje upresident